Today, smoking is not only regarded as dangerous, but it is an expensive undertaking. That's why I advocate the concept of indigenous knowledge systems. Our forefathers smoked, but they never suffered from cancer, and it was as free as oxygen. What is a healthy tobacco? It is one that is made from the leaves of dried aloe. The leaves were grinded into a fine powder, and then voila, there's your tobacco, as healthy as they come. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Le Ndlela, obhalwe nguNjabulo P Madlala. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Guys, stay here. Remember, this is your new home. It should always be permanent because there's nothing to regret while you're here. As you do that, please spread the word, as that will assist the channel kakhulu. Ngaphambi kokuthi siqalise ke futhi ake sifunde, sizoqala lapho sagcina khona. Fundeka ngalolu hlobo: inkundla yesibili, isigcawu sesithathu. Sivule abakaki. Ukhosi uhlele endlini yokuphumula nomkamfundisi. Baxoxa ezikamoya nezamakhosikazi. Sivale abakaki. Umfundisikazi: cha, amnandi amakhekhe akho ntombi. Kuyacaca ukuthi umqapheli omncane akadidekanga kakhulu. Siyabonga bo nangomnikelo ntombi, usibongele nakugasa. Ukhosi: nathi siyabonga mama mfundisi, uma esikwenzayo kuwenza umehluko ebandleni. Umfundisikazi: impela kuyawenza ndodakazi. Uyazi phela kasikho nje nesincane isikhala ngokuhamba kukaqhilika. Senivele nasivala kalula nje bantabami. Siyabonga, niqhubekele phambili. Ukhosi: kanti wena mama siyohlale sikuphonsa nje lokho okuncane sinakho ngaso sonke isikhathi. Nathi sizama kona ukuqhubeka lapho kwagcina khona ubaba. Umfundisikazi: nizame phela abantabami ukuqeda lamahlebezi angemahle ngebhusha lenu. Ukhosi: sizwile mama mfundisi, ubaba useke wasidonsa indlebe. Ngiyakuqinisekisa ukuthi sizokwenza umzamo wokuwaqeda lamahlebezi kungekudala nje. Kuyimanje umqapheli uphezu kwezinhlelo zokwenza izinguquko ezithile ezizokwenza ukuba amabhizinisi asebenze kahle. Umfundisikazi: siyayizwa nkosikazi nale yethenda. Kubuye kwenze kanjani nkosikazi ngoba sonke bese sithi kuhamba kahle nje. Ukhosi: babuye basiphuca mama. Umfundisikazi: kanjani? Yake yenzeka kodwa into enjalo engani bese niyitholile nje. Ukhosi: bakhala ngokuthi sengathi kube khona ukwenzelela. Umfundisikazi: manje kuzokwenziwa njani? Sebezonikeza abanye ithenda? Ukhosi: cha mama mfundisi, bathe kuzobuye kuqalwe phansi, kucelwe abantu ukuba bafake kabusha izicelo zethenda. Umfundisikazi: angekazeke.
ngiyizwe into enjalo. Kodwa-ke kungcono ngoba nakhu lisekhona elinye ithuba. Ukhozi, angiboni ukuthi umqapheli uzoyivuma indaba yokuqala phansi. Ngimbona sengathi unakho nje ukulahla ithemba, umfundisikazi. Kanti kufanele nizilwele izinto ezinjendodakazi. Hhayi bo, ngingaze ngikhohlwe, yinto ebengiyizele. Besixoxa laphaya ekhaya nobaba. Sicabanga ukuthi sekuyiso manje isikhathi sokuba nande, ikakhulukazi njengoba noqhilika engasekho nje. Ukhozi, sivule abakaki. Ahleke, sivale abakaki. Asikayilungeli leyo nto thina mama. Besisanda kuyixoxa nje nomqapheli. Kona ukukhuluma iqiniso nje, nami senginakho ukuyilangazelela indaba yokuthola enye ingane. Kodwa manje umqapheli ucabanga ukuthi kufanele sithi ukuma, sisazoba matasa kakhulu njengoba amabhizinisi esesezandleni zethu nje. Umfundisikazi, ngiyezwa mntanami, kodwa kuyafuneka ukuthi nibuye nande khona maduze nje. Ningakhohlwa ukuthi sikhona njengamalungu ebandla. Singanibhekela ingane ngesikhathi niye emabhizinisini enu. Akukuhle ukuba nengane eyodwa. Ukhozi, siyabonga kakhulu mama mfundisi. Ngiyajabulisa ukuzungezwa abantu abafana nani. Ngizomtshela umqapheli ngendaba yokukhathazeka kwenu. Mhlawumbe naye usezoyibona ngelinye iso leyo ndaba. Sivule abakaki. Kube khona ongqongqozayo ngumqapheli. Kubingelelwane bese ekhala ngesikhathi umfundisikazi avalelise. Sivale abakaki. Ukhozi, ubukeka ukhandlekile. Uvelaphi myeni wami? Umqapheli, bengisebhusha. Ukhozi, ngike ngafona ebhusha bakuphika. Umqapheli, kusho ukuthi bese ngihambile. Ukhozi, wahamba waya kuphi? Umqapheli, kukhona nje izinto ekade ngisayozinakekela, ngilambile. Ukhozi, usuyangiziba-ke manje. Kodwa kulungile, ngiyayithemba lento ongitshela yona. Ngiyazi ukuthi ngeke uyenze into engasile. Umqapheli, into engasile njengani? Ukhozi, njengokungathembeki. Sivule abakaki. Athule umqapheli abheke phansi. Asukume ukhozi ayolungisa ukudla. Bese eyabuya. Sivale abakaki. Ukhozi, umama umfundisi uthi sekufanele sibe nomunye umntwana. Umqapheli, mtsheleke ukuthi makakunike. Ukhozi, anginikeni. Umqapheli, umntwana. Ukhozi, ikuphi kahle kahle ngempela inkinga yakho ngezingane? Umama umfundisi uthi uzosiphathela umntwana ngesikhathi sinakekela amabhizinisi. Umqapheli, sivule abakaki. Ememeza ngentukuthelo. Sivale abakaki. Angayidingi enye ingane mina Khozi. Ukhozi, sivule abakaki. Ephendula ngentukuthelo. Sivale abakaki. Mina sengiyayidinga. Umqapheli, sivule abakaki. Ehlise umoya. Sivale abakaki. Ziningi kakhulu izinkinga esinazo Khosi, ukuba singalokhu siphikisana ngezinto ezincane. Ukhozi, sivule abakaki. Usamemeza, sivale abakaki. Ingane iyinto encane? Umqapheli, cha, iyinto enkulu. Uyazi sithandwa sami ukuthi ngibathanda kangakanani abantwana. Ukhozi, ungenza isilima mqapheli. Umqapheli, kungani wena Khosi ufuna sizwe ngabantu ukuthi siwuphathe kanjani umuzi wethu? Ukhozi, umama mfundisi nobaba umfundisi ababona nje abantu. Nobaba ubephila ngezeluleko zabo. Umqapheli,
Kodwa Khosi akufanele sithole ingane ngoba kusho abantu. Yiphutha lelo. Ukhosi, engane sisanda kuyikhuluma nje sobabili lento, wena wayichitha futhi. Umqapheli. Khosi, kangifuni uphatheke kabi. Uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngokuthi nje angicabangi ukuthi isikhathi esikahle lesi, oh Lord. Bengicabanga ukuthi kufundeka kanje. Angicabangi ukuthi isikhathi esikahle lesi, ikakhulukazi njengoba simatasa kangaka kulezi zinsuku. Ukhosi, ayikho-ke into engingayisho uma wenqaba. Umqapheli, kusasa ngizothatha uhambo. Ngizobuya uma sengiqede lokhu engiyokwenza sithandwa. Ukhosi, uyaphi? Umqapheli, kukhona nje izeluleko zomthetho engisayozithungatha mayelana namabhizinisi ami. Ukhosi, kusaphele amasonto ambalwa ubaba eshonile, kodwa umshado wethu usuyaqala ukuba nezinkinga. Umqapheli, ngicela ungayithathi kabi lento engiyishoyo Khosi. Umshado wethu uzophumelela kangcono uma sobabili sibambana, siyeke ithonya labantu bangaphandle abafuna ukusitshela ukuthi senzeni. Ukhosi, ngiyezwa. Uzobuya nini-ke? Umqapheli, angazi, mhlawumbe izophela inyanga. Ukhosi, inyanga? Umqapheli, ngizoziphatha kahle sithandwa sami, ngeke ngikuphoxe. Ngicela uvume bandla. Ukhosi, ngiyakwethemba mqapheli. Ngiyazi ngeke uyenze into engasile. Umqapheli, ngiyakubonga ukungethemba kwakho. Ngizocela-ke ungilungisele izinto engizohamba nazo. Ukhosi, uthe uzobuya nini? Umqapheli, angiqiniseki, kodwa ingasiphela inyanga. Ukhosi, uyohlanganaphi nalaba babonisi bakho? Umqapheli, kwaZulu embazwana. Ukhosi, kulungile-ke ungahamba. Umqapheli, ngiyabonga baby. Ukhosi, manje uthini ngendaba yengane? Umqapheli, ngiyakuthanda dali wami. Sivule abakaki, babambane bangane. Sivale abakaki. Ukhosi, ikhondomu. Umqapheli, engane uthe ufuna ingane. Siyaphela lapha isigcawu sesithathu esitholakala enkundleni yesibili. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Namhlanje sizohlaziya uhlobo lomdlalo. Athi uthisha, hawu, kuzosisiza ngani lokhu? Ngoba sibona ekugcineni komdlalo ukuthi umdlalo uwuhlobo olunjani. Lokhu kuzosisiza ukubona izimpawu ezithile ezivela ezenzweni, ezivela enkulumeni noma emazwini abadlali, ukwendlalela isigameko esizohambisana naleso senzo noma nalawo mazwi. Ngichaza ukuthini la? Ngichaza ukuthi zikhona izinto ezenziwa abadlali okuyizenzo nezinto abazishoyo okungamazwi abo. Asisiza ekutheni sikwazi ukuyifunda ivaliwe. Sizovula ekhasini lama-51. Sithole amazwi kaMagqubu athi, ngiyalwemukela uxolo lwakho ndodana, kodwa ngiyacabanga ukuthi kwakuvele kuyiphutha lami ukuba ngixoxe nawe ngalento. Impela sengicishe ngangena enkingeni enkulu kwasamina. Uyawabona lawo mazwi abikezela ukuthi lapho umqaphela yakhona kunhliziyombi inyanga kayise. Impela kukwankunzi ehlaselayo. Uyawabona lawa mazwi, yiwona asethulela ukuthi ekugcineni umqapheli uyohlangana nembibizane, uyohlangana ney'mbilazithutha. Iso lengqondo liyasitshela ukuba ekugcineni lo mbhalo wobuciko awuzuphetha kahle
uzophetha ngokuthi kube khona abantu abafayo. Uma ngabe umbhalo obuciko uphetha kanjalo, siye sithi uyimbangalusizi. Igama elithi mbangalusizi liyibizo ngqobe lakhiwe ngamagama amabili. Igama lokuqala ukubanga, igama lesibili usizi. Usizi ubuhlungu benhliziyo, ukuhlupheka, ubunzima, umunyu. Ngakho-ke uma uthi into ethile iyimbangalusizi, uchaza ukuthi kuzokuba nezinto ezizokwenzeka ezizodala ukuba wena ofunda lo mbhalo obuciko uzwe ubuhlungu, ezizofaka lo olapha encwadini, lo mdlali, umqapheli kumbe nomndeni wakhe esimeni esibucayi, noma nje singathi engcupheni. Mhlawumbe omunye athi hayi umeme uya-exaggerate nje ngokuthi uMagqubu asho kanjalo, athi naye usenkingeni ngokuba atshele umqapheli ukuba enzeni. Lokho sekungenza ukuba umndeni wakhe ugcine ungena enkingeni na? Yebo kunjalo. Cabanga, okokuqala ngokwala nje ukwamukela ibhokisi, kwasha iyehwa, sathi loko ukubhebhetheka kodweshu. Okwesibili kwaqekezwa ebhodlela sitolo, loko sathi isixakaxaka. Okwesithathu akhononda amakhasimende e-supermarket. Okwesine yalahleka ithenda yamamiliyoni. Need I say more? Lokhu engiqeda ukusho manje kuyacacisa ukuthi I am not exaggerating. Unhliziyombi bekungadlalelwa kuye. Yize singawuqedile umbhalo wobuciko, kodwa umqapheli wahlangabezana nenkinga ekugcineni. Kwaba nokukhala nokugedla kwamazinyo, kwaba nokufa. Lo mbhalo wobuciko uyimbangalusizi. Ake sibone iphuzu lesibili elifakazela ukuthi lo mbhalo wobuciko uyimbangalusizi. Umqapheli uyafika entabeni eweni la kwamajuluka, uyalithola ibhokisi, uyalithatha linomqulu phakathi ongangeBhayibheli. Uyafunda uzubona ukuthi wachitha isikhathi eside kangakanani. Esefundile uyakhala, kodwa umesuka lapho uyotshela umkakhe ukuthi usazothi shelele. Ubungekho umyalelo obumtshela laphana ukuthi awusho lutho, akukho zokusho kunoma ubani, uvela unyamalale nje. Yebo uyamthanda umkakhe futhi akafuni ukuthi baxabane ngoba nezinsolo ukhosi usenazo ukuthi engazathi umqapheli useshintshile. Ngakho-ke akafuni baxatshaniswe ubala awuthi ngiyibe ngalolo hlobo. Kodwa umqulu ubuchaze kahle ukuthi awukhulumi. Mhlawumbe okwamanje lokhu asikuyekele. Sizothi uma siqhubeka sifunda ubone ukuthi okwangempela kwakungafanele akhulume umqapheli atshele umkakhe ukuthi usazoke athi shelele. Kwakungafanele. Ake sime la okwamanje. Okwesibili engingathanda ukuthi sicubungule sikudingide isivinini. Sathini? Sathi sitholakala kuphela emidlalweni. Umbhali noma umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Uma eyiqondisa indaba yakhe ingayinde noma ibe mfushane. Sichaza ukuthini uma ngabe sithi uyayiqondisa? Sichaza ukuthi kuyabukwa ukuthi leyo ndaba ingadlaleka yini enkundleni yokudlalela. Uma leyo ndaba idlaleka kalula, sithi isivinini sayo siyashesha. Kodwa uma kunganeyingqinamba, uma kungalikhuni ukuthi idlaleke enkundleni yokudlalela, sithi isivinini sayo siyanensa. Ake siboneke ukuthi yikuphi okubili okulawula isivinini somdlalo enkundleni yokudlalela. Yilokhu, okokuqala inani labadlali. Uma abadlali bevile 12 ku-12, sithi isivinini salowo mdlalo siyanensa ngoba kungalula ukuthi
umfundi akhohlwe igama lomdlali thizeni. Bese uthola umfundi eloku emchaza nje kuze kugcwale izigaba ezimbili kulelo khasi abhalela kulona, kanti befuna nje ukuthi lowo mdlali umaqhubu, lowo mdlali umqapheli, lowo mdlali umfundisi, lowo mdlali umshumayeli uhlongwane nabanye. Kunye okungenza ukuba isivinini sethu sinenze ukuba kunabadlali abangenawo amagama. Umfundisi nomfundisikazi abanawo amagama. Uthisha, iphoyisa, umfundi wezindaba. Uphawu lwesibili olulawula indaba ukuba ibe yinde noma ibe mfushane, izinto eziphathekayo. Izinto eziphathekayo ezikhona kulo mdlalo bekade zingenza lo mdlalo ube mude. Isivinini salo mdlalo kube ngesinensayo yilezi: kunegundane elihlala ebhokisini. Yiziphi izinto ezenziwa ile gundane okungeke kwalula ukuba zilingiselwe enkundleni yokudlalela? Igundane laphuma okokuqala umqapheli eqala ukulibona, lanqasha, lazungeza yonke indlu kamaqhubu, labuya lazothithibala ezinyaweni zakhe. Ubani nje umqondisi ongakwazi ukwenza lokho? Okwesibili, umqapheli walilahla ibhokisi eweni lakwamajuluka entabeni yakwaNgcedomhlophe. Wahamba wayolilanda emva kwezinsukwana, walivula igundane lisaphila. Kanjani? Awukho umoya ebhokisini elivaliwe elincane lavalwe isikhathi eside. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje masigcine lapha. Niyathandwa, nisale kahle.